uma ngqokonqoko uhawawa umathomonya ukhafulo sekubolile usibhamu sogodo umzukulu uganani sibona umalokazana yazi ngifisa kodwa kufuna ukuyikhuluma lento futhi uqala uku-experience kakhulukazi uma usuthanda ukukhula and so ujaha amaphupho akho yazi ake ngiqale la kuningi ke manje kusekhanda kodwa ngizoza nayo uyazi kunomuntu oke agraduate bese umsebenzi awufundele angawutholi kanti uwaboshelwa ifindo lokuthi noma ngafunda kodwa akufundele azangabe ilutho ngilale ngikhona ukuthi ubuthakathi buyinto ekhona ngeke ngaba ne-conversation ezokuthi but inkinga beseyingane thina to understand it besibona benzeka mhlawumbe uthi kunento ekukhunywa ngazo egcekeni then uyayibona nawe kodwa lento beyenzeka indirect yabo bese yabona abakhona lesizibuya khona ke uma ke manje sekushawa wena uyabona ke lapho yasibona ke induku ke manje uma sekushawa wena ke manje sekuvalwa wena sekuvalwe yakho impilo sowuphucwa yakho impumelelo kunabantu abaphila impilo ekungezona zabo ngenxa yokuthi ezabo nezinhlanhla zabo got misplaced ngemoya yobumnyama baphucwa zona umuntu uphila impilo engesiyona yakhe kodwa nokuthi uphila impilo cha kanempilo akuyona yakhe mina ngithuka isimanga ukuthi kunabantu abakwazi ukuthi balande amanzi edumbu bese wena bekhanda njenganoPopayi njenganonodoli bese bekumemeza kunodoli wena bathi wena usufile bese bekuthela ngalamanzi edumbu zabantu abafile hayi abo manje sengikhahlela ngenye indlela ke manje ebese wena kuba ngathi umuntu osashona kodwa uyaphila kupa usabathe uzama impilo ayilungi impilo ayenzeki ushayiwe no ubuthakathi bukhona beyasebenza kodwa abunawo amandla uma ungezoba naluvalo yabo mawusashawa depression ngekulunga mawusaqhaqhazela kufuna ube fit spiritually bese uphila iqiniso kuwena wonke enyameni nasemoyeni bese ungabi nalo uvalo emoyeni nasenyameni lokho kwenza ukuthi yonke impi othunyelelwa yona ukwazi ukuyinqoba ngisifika kodwa ikufica ungagedlezeli ngoba awunalo ini uvalo ngake ngayikhuluma lento ngithi mina kwenye inkathi uvalo luyinkinga ngoba ngisho ingane encane ngagcina kunqoba amayinenkani ishaya ngempama lokuyivuka iphinde isondele ishaya ngempama lokuyivuka isondele bese ugcina wena sowuxegisa kanti lesi zokunqoba khona. Some of the things we were too young to understand them kodwa zazenzeka ingoba manje beseyingane manje sekuthina abantu abadala ngengidideke ke mina ke ngizomuntu who's above 40 omunye una 40 omunye is about to reach 40 ebese kuyingane bese okay angikho ke lapho kodwa ngisekuthenini sesikhulile manje sesibadala thina njengoba sesikhulile sesibadala manje sesizama impilo engcono sesilwa izimpi zabazali bethu ngoba
izimpi zabazali bethu seziwela kuthina ngoba uma kungcono kuthina nabo bazophila kangcono silizimpi zamakhaya ukuthi ufuna ukuvusa ikhaya wena ulenze libe ngcono ikhaya bese uzolwa impi yakho wena ke manje ukuthi wena manje wena ufuna impilo engcono wena ngeke kulunge impela mawusenovalo ngeke kulunge lesigaba lesi sidinga ukuthi ube fit sidinga ukuthi uthandaze sidinga ukuthi nalovalo sidinga bese kukhona le nyoka le abavamisa ukuyenza ngiyakuthiphisa mhlawumbe nawo leyo ke ivamisa ishawa umuntu ayiwa ngaphandle kusuka umuntu wakini yayibona khona le nyoka le ngathi inekhanda lesibhacalazi le engathi ayiboni eyimpumputhe leyo nyoka le abasuke bekhanda le basuke bekuflashelisa nomsamo bekuflashelisa nedlozi ukuthi idlozi lingakuboni kuvaleke izinto zakho kuningi okwenzakalayo kodwa mina into engifuna ukisho ukuthi ungagive up empilweni ne futhi don't even commit suicide khona nje into engisazoyenza nje izokhuluma ngedepression and suicide ungayenzi leyo nto impilo ekufuna uyilwe le ngoba amafindo ofaselwe wona awazi ukuthi uNkulunkulu uzokuthatha isikhathi singanani awaqaqa ubunzima lobu busuke benziwe besikhashana futhi ezinye izinto uma usukuthakathwa usukuqeqeshwa wena ngoba ekugcineni usazoba wena umama wekhaya usazoba umnumzane wena wekhaya manje lezi zinto uma ungazazi ukuthi ziyenzeka futhi uzinqoba uyokwenza kanjani masuphethe umuzi izingane zakho uma sezibhekana nalesi simo nawe lento awuyazi uyokwenza kanjani so kunezinye izinto ezike zenzeke empilweni kanti ziyakuthwasisa njengesikole but manje inkinga akasekho umuntu okuhlalisa phansi akutshela ukuthi ibhala kanje uma uthi akasekho umuntu osho njalo manje sezikhala kuwena kodwa futhi hayi ngoba isisombululo saleyo nto singekho sikhona ukuthi manje wena usakwi-phase yokuthi wena uyafundiswa uyaqeqeshwa funa nje ubambelele bese ube gentle like water flow yabo with impilo don't go against it ngoba manje mawuzolisana nayo uzogcina ucommit suicide bese spiritually uyalwa moya ngcwele uNkulunkulu wami bese uyalwa ayikho impi eyokuhlula ukuthi uyinqobe uma uzoba fit spiritually thina sesashaya ngisho uTikoloshe ebusuku besibophela amafindo wathi umbone kanjani ngathi ngikubonile ufunani la ngoba asena ifiye yasezweni likamoya noma into yenzeka asinalo uvayo nokwesaba kodwa into ebengifisa ukisho ukuthi ke ubuthakathi bukhona uma ubhekana nabo funa indlela okubunqoba akusho uma ubhekene lobunzima sekufuna ukugive up akugive up empilweni ngake ngakusho lokuthi mina kunomuntu owahluleka uhamba not because that person was disabled no but waba ne fear of standing up wabona sukuma ewa and then that person got scared to stand up lento ngisho kujule kakhulu and then got scared to stand up wagcina ehlelo nomphela imsipha agcina engaqinanga yini waba novalo angimi umatho omonye okhafulo sekubolile usibhamisa ogodo uhawa umzukulu ugala nesibona umalokazane usido mnandi obhale uZulu umothozi uzakila zamkhwela usibhamisa ogodo esiqhuma simangaze usibanisa amathongo wonke akhona emhlabeni asemkhathini avuma ngiyabonga